Ngitshela ukuthi beno-J_T, City Girl, Purr. Beno-J_T abazange bayisebenzise i-protection, manje uyasola ukuthi ukhulelwe. Seyambuza-ke uthola ukuthi okay, uma ngabe kuwukuthi-ke ukhulelwe uzokwenzenjani phela ngoba ulamba ufuna ukukushada wara. Basho ukuthi kuzomele usikhiphe, wathi hhayi ngeke asikhiphe, okungcono uzonikeza ulambe ijazi. Athi uthola hhayi ngeke, awukwazi phela ukukwenza lokho. Bagcina bexabene kanjalo, kuvalwa amafoni, kuxatshwane nje abangani baxabane kanjalo. Cabanga-ke ukuthi kwenzakalani. Thola fonela ulamba. Fonela ulamba, amtshela ukuthi nje kunento ephuthumayo ekumele ngikutshele yona. Bese ethi, hawu kanjani? Ngathi kuyisebusuku, athi anginendaba ukuthi isebusuku iyaphuthuma lento ekumele ngikutshele yona. Kumele ngikutshele.